Imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 103 inkosi kusephama kwebandla.
Amen. Namhla sisesikhumbuzweni sikababa mkhulu owashiya emhlabeni mhla ka-2 May ngo-1935. Safundiswa ukuthi ubaba mkhulu simbize ngamagama obizwa ngawo ezulwini. Noma igama lakhe lizithopho, kodwa akube ligama elizithopho ngokwasezulwini. Kulesi sihlabelelo umprofeti uthi uyisithaka senkosi, uyisithunywa senkosi. Kanti kwezinye izihlabelelo uthi ungithumekile, uyinceku kaJehova. Negama elithi ngubaba mkhulu lavela ezulwini. Bheka isihlabelelo 219. Asikho isihlabelelo noma inkulumo lapho umprofeti ungamuzwa ezibabaza khona. Ngaso sonke isikhathi ubeka uNkulunkulu phambili. Kwihlabelelo 71 uthi, Nkosi yami ubungithanda zingakaqini izintaba. Kwaphakade wangidala ngiwuqala kwendlela yakho. Ngingumsebenzi wakho wasendulo. Ingakaqini imango nemithombo yamanzi ingakampompozi ngamandla. Nemithombo yemifula ingakampompozi ngamandla. uJehova wangidala ngaphambi kwendlela yakhe. Amen. Amanye amaNazaretha ke bese ethi ngalesi sihlabelelo uShembe wayethi unguNkulunkulu. Ungabe usazi ukuthi ngoba bengithi lo muntu uyaphila ekhanda usethini manje. Kanti umdalwa angabuye abe uNkulunkulu kanjani ngoba uNkulunkulu umdala. Ngo-1931 mhla umprofeti esichaza uthi ubaba mkhulu batabami aningibuza ukuthi ngingubani noma ngingumlungu noma ngilindiya noma ngiyini. Mina ngingumprofeti womkhathi. Batabami umprofeti uhlala emkhathini alindele isizwe esonile bese uNkulunkulu emthuma kuso ukuba eyosishumayeza ukuze sibuye ekoneni kwaso. Uma uNkulunkulu esekhethile leso sizwe umprofeti amthuma kuso uyaye afune insizwa nentombi abahlanzekile bese ebahlanganisa ngothando bagcine beganana. Sebeganene umoya ongcwele wehlela esizalweni sowesifazane. Umprofeti azalwe akhule njengabo bonke abantwana engazi ukuthi ungumprofeti. Kothi lapho uNkulunkulu esefuna ukusebenza ngaye bese emnike amehlo asezulwini amenze azi ukuthi ungumprofeti womkhathi. Uyoqala ukwazi ukuthi akukhona okokuqala uNkulunkulu emthuma ezizweni ezahlukene. Uthi ubaba mkhulu batabami kuhle kulelozwe enginisa kulo. Uma ungaya kulelozwe ngibuye ngikubuyise emhlabeni ngithi ukuze ubuyele kulelozwe thatha ummese uzinqume intamo. Ungeke ungabaze ukuzibulala ukuze ubuyele kuleli alizwe enginqamela kulo.
Kodwa mina batabami angiyi lapho. Uma uJehova ethanda uyongibeka eMpumalanga noma eNtshonalanga noma eNyakatho noma eNingizimu noma aphi lapho ethanda khona. Kodwa engikwaziyo ukuthi ngiya kuJehova inkosi yami. Amen. Sehlalene engilosi iminyaka edlulile kwe-15. Isanda kufika ingilosi sasiba nemibuzo eminingi esiqondise kuyo futhi isiphendule. Kodwa namuhla sengiyazi ukuthi akufanele uhlale ubuza zonke izinto onganasidingo sokuzazi. Okufanele ukubuze ukuthinta isono ukuthi ngabe kuyisono yini lokho nalokho. Kodwa abantu ababuzi lokho. AmaNazaretha ake ahlala nomuntu wasezulwini. Ungizwe kahle. Angisho ukuthi AmaNazaretha ake ahlala noNkulunkulu. Kodwa ngithi ayihlala nomuntu wasezulwini. Kukhona umehluko phakathi komuntu wasezulwini noNkulunkulu. Thina hlala nomuntu wasezulwini. Kodwa ngabe ngiyangidukisa uma ngithi ingilosi uNkulunkulu. NoShembeke ubaba omkhulu wayengumuntu wasezulwini. Kodwa lokho akusho ukuthi wayenguNkulunkulu. Akakho umuntu olapha emhlabeni ngisho abaprofeti engake ngamuzwa echaza ngohambo lwasezulwini njengoba kwakwenza ubaba omkhulu. Ngelinye ilanga eshumayela ubaba omkhulu uthi kuza isikhathi lapha abantu basekuphameni bayoyilahla khona indlela kaShembe. Lapho bayobe sebenza imicabango yabo. Kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasali khathalele izwe laphakade. Bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Amen. Indlela AmaNazaretha kulesi sikhathi enza ngaso kuyacaca ukuthi yiso lesi sikhathi ubaba omkhulu wayekhuluma ngaso. AmaNazaretha amhlubukile uJehova. Akhonza izithixo zawo. Athi asenonkulunkulu babo ngaphandle kwaJehova lo owathi uma efika phakathi kwethu uShembe wasifundisa ngayo. Njengoba washo ubaba omkhulu AmaNazaretha asemhlubukile uJehova. Asekhonza nezangoma emathempelini awo. Eyasiqokela abaholi bese ethi laba abaholi asiqokele bona sekuyibona onkulunkulu ba. Ungafike usiqokele umholi bese lo mholi uthi uNkulunkulu wakho kanjani? Kanti uNkulunkulu uyakhiwa yini? uNkulunkulu uyaqokwa yini umuntu? Kuyisho ukuthi yonke lento eyenzeka ebandleni lamaNazaretha inika izitha zikaJehova ithuba lokuthuka umprofeti. Kube sengathi esikwenzayo kuyinkolo esifundiswe ngubaba omkhulu. Kanti iningi lethu sesibuswa ngomubi. AmaNazaretha akasenendaba nokugcina komthetho kaJehova njengokufundiswa ngumprofeti. Umthetho asewenza inhlekisa.
Uyaqhubeka ke ubaba mkhulu uthi phelelani kuJehova ngoba uyabathanda abamthandayo. Ubalungisela indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Ubenzela ukungalambi nokungomi. Abaphe umsa wakhe. Nabo bahlala bemdumisa ngesigubhu nokusina. Behlabelela ngenjabulo. Uthokozwayo wenama ngabo. Ukwenama komsindisi uhlala nabo phakade. Abasenakho ukufa. Amen. Ngale ntshumayelo sizama ukunika isithombe labo abangamazi umprofeti. Bazizwele ngokwabo kulesi sikhumbuzo ivangeli lalomuntu owayehamba nabazali bethu. Njengoba ngikhuluma le ntshumayelo nje ngizama ukuthi umuntu nomuntu ebenesithombe sokuthi umprofeti kwakumuntu onjani. Wayekhuluma kanjani? Isenzo samaNazaretha anamuhla sesehluke kakhulu kulokhu esakhula kwenziwa kuleli bandla. Alisekho izwi kumbe imfundiso kababa mkhulu elandelwayo kulokhu kukholwa. Ngiyaye ngithi uma ufuna ukubona ukuthi umNazaretha ngumuntu onjani, ubobuka mina. I am a typical Nazarite. Naleli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu sekuyilo lodwa elisahamba ezinyathelweni zomprofeti nelisenevangeli lokudumisa uJehova. I'm proud of that because that's a fact. Kuleli bandla kwehla ingilosi ezulwini yazohlala nathi, yazosikhumbuza ukuthi ubaba mkhulu amaNazaretha wayewafundisa kanjani ngombuso wezulu nangokuthi kufanele uziphathe kanjani ma umNazaretha. Ingilosi ifike yasikhumbuza, hayi ukuthi ifike yasifundisa, isikhumbuzile. Ngoba esitshele khona kokakhulunywa ubaba mkhulu. Yebo leli bandla lincane kakhulu kunamaNazaretha amaningi. Kodwa siyinto enkulu baba mkhulu. Sisibani sezwe. Ubaba mkhulu uyaziqhenya ngathi. Make no mistake about that. No baba ilanga is proud of us. Uma ufuna ukwazi ukuthi umNazaretha umuntu ophila inhloboni, ubokuza kuleli bandla. Ngoba iningi lamaNazaretha akwashembe selamhlubuka uJehova nobaba mkhulu. Sesifana nje nabo ngengubo emhlophe nangezihluthu. Uthika ubaba mkhulu, umthetho kaJehova uyihlengo somphefumulo. Bataba. Hayi noma imuphi umthetho. Kuphela lo inceku yakho enika wona. Umthetho kaJehova uyisihlengo somphefumulo. Uyindlela yokuhamba lapho kungekho khona ubumnyama nenzondo nendlala namakhaza. Kuphela inkazimulo enganakufiphala. Amen. Amen. Nemozo baba mkhulu thini. Kulivangeli lasezulwini ukuthi
uma ungawugcini umthetho kaJehova ngeke ungene ezulwini. That is sure. Uma nje ungawugcini umthetho kaJehova, you are not going to enter heaven. NoYeshua wasifundisa lokho ukuthi songena ezulwini ngokugcina umthetho kaJehova. Kodwa amaKristu ayamphikisa uYeshua ngoba bayabethatha izimfundiso zabezizwe kunezika Yeshua bese becabanga ukuthi uYeshua uzokhohliseka ngoba behlale bembabaza bebiza igama lakhe. Ngike ngezwe umprofetikazi uSister Celestial ehlaba lemfundisoze yamaKristu yokuthi abasaphili ngaphansi komthetho. Ukuthi umprofeti uthunywe ezulwini umuzwa ngokugcizelela ukugcinwa komthetho kaJehova. Amen. That is the criterion. Ukuthi manje umuntu ekhuluma ngokugcina komthetho kaJehova uba umazi ukuthi lo muntu uvela ezulwini. Uthi lo mprofetikazi angazi nokuthi le theology ehlanekezelweyo yavelaphi. Ngoba iBhayibheli lisho kahle ukuthi uJesu Kristu akazanga ukuzochitha umthetho kodwa weza ukuzogcwalisa. Kusho Celestial uyisipheleliso sakho konke okusho umthetho. Uma umthetho sewaqedwa kusho ukuthi sesikhululekileke ukuba sibulale ngoba umthetho omayelana nokubulala kwiTestament elidala. Uma lo mthetho sewaphela ke vele uphume uyobulala ngoba umthetho othi ungabulali awusasebenzi ku-2023 noma ku-2024 noma ku-2025. Kusho le nkosazana eqhamuka ezulwini. Abantu abakaMaKristu abangayifuni. Lokhu kuyimfundisoze, kuyinkohliso, kuyimbombayi, kuyimvubelo esingene endlini kaNkulunkulu ukuthi izinto ezithile aziqondene nanamuhla. Amazwi kaCelestial lawo. Kwenzeka kanjani ukuba iqeqebana nje labantu livele linqume ukuthi izinto ezithile azisasebenzi? Usho kanjani ukuthi usukhululekile ezintweni iBhayibheli elisho ngazo ukuthi akukudlula nagamana linye nasicasala sinye sazo? Amen. Ubuzo Celestial ukuthi usho kanjani ukuthi iBhayibheli lisho kahle ukuthi esho kahle uYeshu ukuthi akho siceshana somthetho esodlula wena ubususedlulisa. Umthetho kaJehova waqedwa nguConstantine ngamaCrete. Kodwa ukucashisa lokhu kwase kuhambe kufuna amavesi eBhayibhelini okuthiwa achitha umthetho kaJehova. Kunamakholwa asazolahlwa ngokunamathelwa ezimfundisweni zomubi othi ngazo abalahle uJehova noma sebevuswa ngumprofeti ukuthi ukuduka lokhu abakwenzayo njengokuchitha iSabatha. Noma sebetshela umprofeti wabo ukuthi no, this is wrong. No, they don't care. Bafuna umuntu ozobatshela ukuthi abachitha umthetho. KuMathewu 5 verse 18-19 lapho
uYeshua owathi ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuyokwedlula izulu nomhlaba kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincanyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Lapha echaza uhambo lokuya kwelizayo ubaba mkhulu uthi nimlalele kahle ubaba mkhulu. Ngiyayithanda le ndawo ngoba ngaze ngizwe ikhulunywa ngomunye umuntu. Nxa usuya kulelozwe uyodlula emahlanye nakumahlathi esabekayo anezilelesi nabaphangi nabahuhi abahuhayo abandisa imibuso yabo yokulahlwa. Amen. uShembe usifundisa into ebesingayazi ukuthi ekufeni kwethu sedlula amahlathi asabekayo anezelelesi nabaphangi nabahuki abandisa imibuso yabo yokulahlwa. Lapha uShembe wayesifundisa njengamaNazaretha ukuthi ekufeni kwethu ziningi izinkinga esihlangana nazo uma besingamkhonzi uJehova ngokupheleleyo. Ikhona ingilosi yathi njena asicele ukuthi masisuka lapha nje vele ifike ingilosi sivele siyezulwini siyedlule kuwonke lamahlathi. Uyaqhubeka ubaba mkhulu uthi kwabanye iyaphela iminyaka engama30 behluleka ukuphuma kulamahlathi ngoba balidelela izwi likaThixo. Namanje basesebunyameni. Amen. Niyabona isidingo sokuthi sithi masifa sivele siyezulwini siyisiphi. Le nkulumo kababa mkhulu ingikhumbuza indaba eyenzeka ngakithi. Inkosikazi ka14 yayikholiwe ingumNazaretha. Kodwa yagcina ingasayi ku14 futhi ingawunikeli umnikelo ka14. Kodwa iza enkonzweni yeSabatha. Bakhona amaNazaretha njalo. Namhlanje nalapha phakathi. Yabe isiyagula lenkosikazi. Yagcina ngokushona. Kuthe sekulandwe imoto yokuthatha isidumbu siswe emakhazeni. Yaphaphama inkosikazi. Isiphapheme. Yabe isithi ayibizele umkhokheli. Esefikile kuye umkhokheli yabe isichaza ukuthi ibihamba ekukhanyeni kodwa isesohambeni lwayo kwavele kwacisha izibane kwabamnyama. Ayabe isakwazi ukubona ukuthi iyapi. Khona lapho yayise izwa izwi lithi lezi zibano owawuzikhanyisa usahamba u14 ziphelela lapha. Sekuphele zona. Ebandleni lamaNazaretha kunomnikelo wesifungo. Kuba nomnikelo okuthiwa umnikelo wesibani. Niyakwazi lokho? Yaphaphama lenkosikazi yacela ukubizela umkhokheli. Esefikile yacela ukuba isiqedele isiqwenethu somnikelo ka14. Yebo niyifundisa ukuthi umnikelo ka14 noka23 ungabana isiqwenethu sakho. Ngoba yethu sesiqwenethu sa ufe. Umkhokheli wayenikelisa lenkosikazi isivuka ekufeni
kwathi lapho iqeda ukunikela yavele yashona ngaso leso sikhathi. Kuleli bandla asiyenzi into ongeke udibane nayo ezulwini, ngoba libandla likaMenzi wezulu nomhlaba. Asiyenzi into lapha ongazukuhlangana nayo ezulwini. Ngisina njengoba sina nje sina ngoba kuyasina ezulwini. Njengoba size esontweni ngoba njengoba sigcwele nje abantu baManazaretha asezulwini agcwele nathi ahlangene nathi. Kuleli bandla asiyenzi into ongeke uyenze ezulwini, ongeke uyidibane nayo ezulwini, ngoba libandla likaMenzi wezulu nomhlaba. Kungakho-ke kuleli bandla kumele uhlale unikela umnikelo wesifungo, futhi uye esifungweni sakho sika 14, sika 23, sika 25. Lapho eqhubeka ukuchaza lolu hambo lokufa, ubaba mkhulu uthi uma usudlulile kulamahlathi uyophumela kwaNkalankala, kwaSikhova sikhala emini, ezintabeni zakwaLambathwayo, kwaMthimunye, kwaSikhomakhoma. Batamami, kuleyo ndawo lihlala licwathile, libalele, kwabaningi akudluleki eSikhomakhomeni. Ubaba mkhulu yedwa ongakwazi ukuchaza lento ngoba uvele ezulwini. Ngisho ungabiza bonke oshembe la ukuthi ke beyichaza ukuthi ezulwini indaba yakho ihamba kanjani, ungaduma ubhoti yakhe, ngoba lento ikhulunywa umuntu ovela ezulwini. Batabami, kuleyo ndawo lihlala licwathile libalele, kwabaningi akudluleki eSikhomakhomeni. Leli lizwi elishunyayelwa lapha ekuphakameni liyinkemba eyokusiza ekuphungeni abahlaseli bakho, futhi liyoba umphako kulamahlane osizi osazohamba kuwo. Kodwa thina ngeke sihambe lapho ngoba sovele sizwe. Uyothi sewedlule kuleyo ndawo uyofica isiziba ngaphambili, iParaton. Yobo sewelile ihuzo, umfula omkhulu okhetha abaweli. Namzoba omkhuluzini. Umfula ihuzo, umfula okhetha abaweli. Nisize uma kuhambe umuntu, nimenzele imbali ukuba angabhajwa eParaton. Le nkonzo niyenze emva kwezinsuku ezisikhombisa ukuba beze abahlangabezi bamfune uma edukile oyisihambi. Thandani izwe elizayo. Amen. Niyayizwa lento? Ukuthi yonke lento esuke sithi yenzeni wakhuluma ngababa mkhulu. Kuyenzeka ukuthi umuntu afe ekholiwe, kodwa ekufeni kwakhe ngezizathu ezahlukene engangeni ezulwini. Kuleli bandla ngesikhathi sika baba mkhulu kwakunenkosazana eyayikholwe kakhulu futhi iyaziwa ngokusina. Igama layo kwanguMbali Yethemba. Yagana le nkosazana, ekuganeni kwayo yagula. Isigula base beyithathe beyisa ezinyangeni ukuyokwelashwa. Lapha ezinyangeni bayifaka imithi emibi, kodwa emva kwalokho yedlula emhlabeni. Kuthe ngelinye isabatha
baba omkhulu wabuza kumakholwa ukuthi washonaphi uMbali Yethemba. Base bemtshela bethi baba uMbali Yethemba sowashona. Uthi-ke ubaba omkhulu ngiyazi ukuthi sewashona. Kodwa kade kufike izithunywa zasezulwini zizombuza kimi ukuthi uphi ngoba akekho ezulwini. Akakho futhi nesihogweni. Uphi? Manje uzobuzwa kimi ukuthi kanti ekufeni kwakhe uMbali Yethemba washonaphi. Wabe sethi umprofeti amanazareta akamthandazise. Ufunwe uMbali Yethemba. Nempela ngesiguqo sika 12 ebusuku umthandazo wamanazareta wawubhekiswe kulomakoti. Okwangaziwa ukuthi ekufeni kwakhe washonaphi. Ngelinye isabatha ubaba omkhulu wezwakala esebonga umanazareta ethi umtholile uMbali Yethemba. Kodwa umthole ezulwini lezinja. Uthe ubaba omkhulu ngiwahambe onke amazulu nezihogo ngingamtholi lo mntwana. Kodwa ngithe ngedlula ezulwini lezinja zangikhonkotha. Kuleso sikhathi kube nesimaku besilokhu singikhonkotha singilandela. Ngabona ukuthi lesi simaku asingkhonkothi kodwa sikhalela umnikazi waso. Ngabe sengibuza kuso ngathi wena nja uyiphi inja ezinjeni zasekuphakameni? Wena nja uyiphi inja? Ngoba wayesebonile ukuthi lo muntu lona iNazaretha leli edukile. Njengoba sazoduka nje. Wena nja uyiphi inja ezinjeni zasekuphakameni? Ngoba ngiyabona ukuthi hayi ukuthi uyangikhonkotha, uyakhala, uyangilandela. So ubani wena? Ngoba sengibonile ukuthi uyangazi ngobaba wakho. Yaphendula lo mntwana athi hayi baba uMbali Yethemba. Bangidlisa inyama yenja. Ekufeni kwami ngase ngiya ezulwini lezinja. Sasitshela ubaba omkhulu. Uthe ubaba omkhulu ngimthathile lo mntwana ngabuya naye. Ngafike ngambeka emasangweni ezulu. Uma esehlambulukile emva kwenzuku ezisikhombisa uzongena ezulwini. Amen. Lokhu ukukhuluma okwalapha akusakhulunywa kwezinye izinto, akukhulunywa la kuphela. Leli bandla lamanazareta kaNkulunkulu liyazondwa. Ikakhulu ngamanazareta akwaShembe. Uma kuhamba emhlabeni ilungu lethu, abanye baya belithathe ngenkani singakwazi ukulingcwaba. Kanti ngokosiko umuntu uyaye engcwatshwe ngendlela yalapho besebenzela khona. Uma ebengumbulali kufika isigebengu siqhumise izibhamu. Uma bedlala ibhola kufika abadlali bebhola bamphekezele ngendlela yabo. Njalo njalo. Kodwa uma sekhambe ilungu lethu
amanye amaNazaretha ayenqaba nesidumbu bethi ngesomndeni wakhe bese engcwatshwa ngendlela engamukelekile kuleli bandla. Angwazi umkhutana ufuna ukusuka ke. Thina umuntu simncwaba ngendlela yokukholwa. Akuvumelekile ukuba uma eseyofihlwa kube nomuntu ozobongela abakubo bese kuthiwa abamhlangabeze. Konke sikwenza ngendlela yebandla. Silindele umqondisi uShembe okhuluma ngaye kwihlabelelo 235 ukuba ezomhlangabeza. Thina uma umuntu sehambile emhlabeni silindele ingilosi umqondisi ubizomlanda. Simusuku wabakubo. Kodwa uma ingilosi emhlangabezile ifika esethathwe izidalwa zakubo iphindele emuva. Yena bese sithola esekakwe imimoya yabantu ongakaze ebe nabo ekukholweni kwakhe. Usengumuntu odukile nalapho ekhona bese umoya wakhe uyahlupheka kakhulu. Ngoba uma ngiwumNazaretha ngithi mase ngifa ngithole sengikwenye indawo senginabantu engakaze ngiphile nabo emhlabeni, definitely ngizohlupheka. Uthike ubaba mkhulu nisize uma kuhambe umuntu nimenzele imbali ukuba angabhajwa eParatumu. Le nkonzo niyenze emva kwezinsuku ezisikhombisa ukuba beze abahlangabezi bemfune uma edukile oyisihambi. Thandani izwe elizayo. Amen. Kusho ukuthini ukuthi asilithandi izulu. But abantu abaningi abalithandi izulu. Uma singakazanga ukumngcwaba umuntu wethu siyasenza le nkonzo yokumfuna simbuyise ekhaya ebese ebesebenza. Kodwa futhi noma simngcwabe kahle siyamenzela le nkonzo ngoba sisuke singazi noma uye ngempela yini ezulwini. Siyaqikelela ukuthi umuntu wethu osishile simlandele ngenkonzo lapho ekhona. Uthike umprofeti abaningi bamenziswa yilesi siziba abasuke bezihlamba kuso. Siyimpilo yokuqala oyithola usunyukela ezintabeni zokwenama kwamsindisi uyinala kwabamkhonza ngeqiniso. Amen. Maningi amazulu kusho ubaba omkhulu, maningi amazulu, ziningi nesihoko, kodwa nina ninenhlanhla yokuyalelwa indlela yokuya ezulwini likaJehova niselapha emhlabeni. Leli zulu uJehova okulo alifani namanye amazulu. Liyakhanya kanti amanye amazulu amnyama ayavuza, anendlala, anayo yonke inhlobo yokuhlupheka. Amen. Thina sinenhlanhla. Lezi zinto ayisakhulunywa ngisho kumaNazaretha, ayikhulunywa la kuphela. Ukuthi sinenhlanhla thina. Ngoba ubaba mkhulu wasitshela ngezulu okuhlala kulo uJehova.
abanye banamaZulu okuhlala kona oyisemkhulu. Thina ubaba mkhulu uShembe wasitshela ngendlela yezulu okuhlala khona uJehova. Ngithe kuzo zonke izithunywa zasezulwini akakho umprofeti engake ngamuzwa echaza indaba yokufa nokuya ezulwini njengobaba mkhulu. Kodwa ngeshwa ngenxa yokuthi amaNazaretha akasafundiswa lutho ngobaba mkhulu. Into abayaziyo ukukhuluma ngezimangaliso nje. Into nomubi okwaziyo ukuyenza. I mean noma ungaqhamuka noma isiphi isimangaliso nabathakathi bayakwazi ukuyenza neSathanist iyakwazi ukuyenza. So awukwazi ukuthi umuntu uthi ukholiwe ngoba ulandela umuntu okwazi ukwenza imangaliso. uShembe thina wasifundisa ukuthi kuyiwa kanjani ezulwini. Ngoba ukukholwa inhloso okukholwa kuye ezulwini. Ukukholwa is about you. It's not about umuntu okholwe kuyena, but it's about yourself. Ngiyafisa ukuchazela bonke abantu ukuthi asikho isimangaliso esingenziwa ngowasezulwini bese sehlula umubi. Okuseqinisweni ama-Sathanist enza izimangaliso ezinkulu kunezenziwa ngabaprofeti. Ngisho ezenziwa zingelosi. Ithi-ke ingelosi ithi mhla izingelosi zixoshwa ezulwini akho lutho ezephucwa lona. Onke amandla nokuhlakanipha ezazinakho zisezulwini namanje zisenakho ngoba zahamba nakho. Umehluko ukuthi zona sesebenzela umubi. Amen. Uma silandela izimfundiso zomprofeti kuningi esingakufunda ngombuso wezulu. Kuna lezi zimangaliso ezingathi shu. Inkosi ilanga nguyena muntu owayehlale esinika isithombe sokuthi ubaba mkhulu kwakungumuntu onjani. Kodwa asifuni ukukhuluma ngalokho. Sidumisa izimangaliso okuyinto ethwalelwayo. Akuyona imfihlo manje ukuthi abaholi abaningi bamambandla bayakuthwalela ukuba ngumholi onosihlwele zabantu. Uthole umuntu engazilutho ngokhola ibandla, engazi ngisho ukufunda iBhayibheli, kodwa enabalandeli abaningi. Omnye kuthiwa uNkulunkulu ngoba kuthiwa wenza izimangaliso eziningi, ezinye ezingamanga. Ekhasini 218 lencwadi ka-Advocate Mnyando ethi izintshumayelo zenkosi ilanga, ubaba ilanga uthi ngicabange ukuthi uNkulunkulu uthini kithi thina base-Afrika. Likhona yini mhlawumbe izwi kuye elithi sengiyasola ngoba ngathuma uShembe eAfrika kodwa abantu abazange bamnaka. Sengiyasola ukuthi ngathuma umuntu wami kwaZulu abakwaZulu abazange bamnaka. Sengiyasola ukuthi ngathuma isithunywa sami uShembe emampondweni kodwa basemampondweni abazange basinaka. Amen. Ngiyangazi ukuthi njengoba inkosi ilanga ihlale ubaba mkhulu imbiza ngesithunywa sikaNkulunkulu, yini eyayenze amaNazaretha engalemukeli lelo gama ebese ethi uShembe uNkulunkulu? Ngabe benziwa ukukholwa okukhulu noma benziwa ukuhlubuka?
mina ngiyangizwe nengilosi ithi ushembe isithunywa sikaNkulunkulu. Mhlawumbe ngoba nabaholi babo ngoshembe ngesibongo, lobu buNkulunkulu basuke bekuncekise kubaholi babo bese bevika ngobaba mkhulu esingakaze sifundiswe ukuthi uNkulunkulu. Uma singamakholwa ngempela asenze lokhu esikufundiswa ngumprofeti nesikufundiswa inkosi ilanga nabo bonke abaholi bangempela. Sibize ubaba mkhulu ngesikufundiswe nguye ushembe ngaye. Amen. Ngoba laba abantu abalokhu bethi ushembe uNkulunkulu ukuthi bafuna ukuthi abaholi babo bethi uNkulunkulu. Akasho ngani umuntu ukuthi unyaza uNkulunkulu. Yini lokho ethi ushembe uNkulunkulu, ngoba uyazi ukuthi mayithi ushembe uNkulunkulu usayifaka nomprofeti. Yabo. Abasha abaholi babo ngamagama. Hayi ukuthi bethi ushembe, ngoba ushembe ubaba mkhulu igama lakhe ukuthi ushembe. Amen. So bangasho ukuthi ushembe uNkulunkulu, abathi unyazi uNkulunkulu, ngoba ubaba ilanga lapha ukhuluma ngobaba mkhulu ukuthi isithunywa sikaNkulunkulu. Yabo. Badukisa abantu beyisa ubaba mkhulu beyisa ubaba ilanga. Ngoba ubaba ilanga ukhuluma lapho ukuthi ushembe isithunywa sikaNkulunkulu. Manje bona bathi uNkulunkulu ngoba bekholwe kakhulu kunobaba ilanga. Inkosi buselo khona kuze. Amen.